Hola, tisimena kanjani kanjani mkhulu ukuthi manje sekugcwele imali mkhulu lana ibelebhukise kade Welcome mafethu mingelela. Welcome to abazengeli belaphi beqiniso TV. Abazengeli belaphi beqiniso TV. Mawuthi uyaqala ukuyibona le channel, ngicela uphushe ibutton elibomvu njalo ukuze njalo masikhibe ubone ngebutton elibomvu selikhuphuka njengesitimela samanzi kusho ukuthi cha siziyakhala. Mina isipoko se-TV phela ngibona ngamehlo bosuku lakho lokugcina bafowethu. Namhlanje ngisesigodlweni, ngithe ake ngifike ngizobona umkhulu Bonani. Mkhulu thokoza sawubona, ngicela mkhulu ubikelela abalandeli ababuka le channel njengamanje. Thokoza. Ngabe ninjani mkhulu? Siyaphila, njani la? Siyaphila mkhulu. Nakho mkhulu sifikile esigodlweni samkhulu Bonani lana sithe sizokuvakashela mkhulu. Yebo kunjani? Kunemfihlo ojwayele ukuyenza noma esiyaziyo vele odume ngayo. Kodwa ngingandande kakhulu, ngisacela mkhulu ukuchazela abalandeli ukuthi njengoba umlandeli yabona kunamakona kunamakhandlela, uchaza ukuthini lokho nali nebhokisi ngabe siyancwaba kwenzakalani? Awukhulume nami. Hayi lana asincwabi. Okay. Kumsebenzi wami lo ubonayo la. Yes. Namhlanje ngithe mina athi ngibakhombisa abantu. Okay. Uyangizwa? Yes. Ukuthi ngenzani umsebenzi wami. Yes. Namhlanje ke bafuna ubone ukuthi na umsebenzi wami. Abanye vele bazobona ngathi vele kulula, akukho lula. Yes. Yabona? Yes. Kodwa ngoba vele ngijwayele umsebenzi wami. Yes. Kulokho nje ngilana. And futhi ngifuna ukukhombisa abantu abakazi bangibone ngisebenza lo msebenzi. Yes. Ngifuna ukwazi ukuthi kumsebenzi wami lo. Mkhulu kunomuntu obuka njengamanje mkhulu use-East London, use-Bloemfontein kube kuphi. Othi ngiyayifuna lento kodwa mina ngineyingane. Angiyifuni into ezofika la ekhaya ezongibangela umsini noma ezongichithisa igazi. Uthini kuleyo muntu uthi mina ngineyingane ngiyayisaba lento le kodwa ngiyayifuna. Yes. No, akanankinga. Angasabe. Yes. Angasabe yena afike kimi. Uzolithola usizo noma kanjani. Abukho ubungozi bukhona lana olukuthi igazi olukuthwala. Yes. Akukho. Hayi ukuthi ahlambe kuna inyoka nizoyithola, ukuthi ahlambe hambe yolala nenyoka olukanjani. Yes. Yebona mina ngisebenza ngendlela yami kodwa alikho igazi likhona, akukho ukuthwala kukhona, lana nje ngisebenza kahle. Yes. Yebo, hayi ukuthi ahlambe mawulele uzophupha kabi. Yes. Cha. Okay mkhulu, lana mkhulu umuntu mayifika ngizothatha le nsebenzo. Yebo. Mawunginika le nsebenzo ngabe kumele ngisuke la kuwena ngibuyele emuva nesigubhu noma negona lento oyiphethe noma kwenzeka kanjani? No, alikho nje igona ungahamba nayo. Yes. Yebo, ngoba ngisho nje ukuthi akukho ukuthwala kukhona. Yes. Ayikho into ngizokunikeza yona. Okay. Kodwa umuntu mayifikile lana misosebenza, ukhona nje kuncane kunikeza khona. Hayi ukuthi ahlambe into yokuthwala olukwegazi. Kodwa kuncanyana nje leso sikhathi masisebenza. Yes. Masiqeda ukusebenza vele ukubuyisela kimi. Yes. Angifuni ukungasho yabona. Hayi ukuthi ahlambe futhi ngekuthusa. Akuthusa khona futhi. Hayi ukuthi kunenkinga ekhona. Okay. Akuthwale la. Akuthwale. Ufikile lana hayi ukuthi wena uzohamba ni something uzoyithola la. Wena ukuhamba wakho nje uthatha imali bese uyahamba nayo. Le mali ngizobe ngiyithathe lana ngabe inemigomo ethize yini? Ngabe le mali ngiyakwazi ukusiza ekhaya? Ngabe le mali ngiyakwazi mhlawumbe ukuyithengela amatenga ngithenga noma yini engiyifunayo noma awukukhulume nathi? Le imali lena ungayenza noma yini. Ungayenza futhi ngomsebenzi ekhaya. Yes. Inkinga yikho. Yes mkhulu. Yebo. Ungayenza noma yini umsebenzi ekhaya kini, ungasiza noma ubani, umndeni wakho wonke ungasiza. Yes. Ngoba vele alikho igazi likhona. Yes. Yebo, abukho ubukhomo nobandele. Yes. Yebo. Mkhulu, ngisacela mkhulu, asingasakhuluma kakhulu. Njengoba uthe kunento mkhulu ofuna ukungikhombisa yona. And ufuna siyiveze kubalandeli bethu. Kunjalo impela. So angasakhuluma kakhulu mkhulu, mina ngiyakwazi kodwa kunomuntu oqalayo ukuyibona lento uzoyenza. Yebo. Ngisacela mkhulu ukukhuluma naloyo muntu noma wenzele loyo muntu lokho. Ukukhulu yikho lokho ukwenzayo la. Yes. Bese futhi kunakuncane futhi ukwenzayo. Okay. Like ukubuyisa abantu ejele. Yes. Indaba yokuthanda. Okay. Yabona, ubuyisana nje umndeni. Yes. Umuntu nje ukuthi nje mawukuthi unenkinga ekameleni. Yes. Noma ukuthi nje ufuna ukukhulisa. Yes. Yabona, ukuthi ukhule nje lapha ekameleni uncane khona. Manje ufuna ube mdala. Yabona ke leyo nto. Yebo, ukuthi nje umuntu abe mawukuthi awunangane. Yes. Yabona ke lento.
Ngiyakhona futhi ukusiza nalokho ukuthi uthole ingane. Ukuthi umfazi akazitholi ingane. Yebo, nomfana nendoda futhi into ifanayo. Yes. Yebo. Baningi vele banganazo ingane. Yes. Mina lokho nje ngiyasiza. Ingancane lokho. Mkhulu, ngabe namanje usakwazi mkhulu ukuthi uphakamise umuntu mkhulu ngeyimfihlo ezithize umnike into azofike ayoyibeka kubo endlini phecelezi into efana neyigubhu. Igubhu? Yes. Yebo, ngiyakwenza lokho. Namanje usazenza igubhu. Ukunjalo. Bakhona vele labathi angifuni ngele ndlela engenza ngayo. Yes. So afuna ukuthi asiyenzele ekhaya. Yes. So akunankinga lokho. Mina ngiyakwenza lokho, ngithatha nje le nto ngimnikeze ukuthi mawufika ekhaya vele ngiqala la ngikho, yabo? La ekhaya ngiqala la ekhaya. Bese ngimkhombisa ukuthi isebenza kanjani. Ngoba phela mkhulu kuzofika umuntu athi mina nginayo imali yokuthi nami ngiyithathe lento ngiyosenzela mina endlini. Ngifuna lawa amandla lawa. Sike sikhulume nomuntu othi mina nginayo mkhulu imali efana nemali. Ngifuna unginike isigubhu esofika siyenza lento endlini. Uthini lo muntu? Mawuzofika umuntu uthi mina ngifuna lesigubhu. Yes. No, akunankinga. Ngiyakhona ukumnikeza isigubhu. Yes. Yebo. Kuna esinye isigubhu ngizomnikeza sona. Hayi ukuthi ahlambe uzohlala naso forever lapha ekhona. Okay. Uyangizwa? Yes. Ngiyomnikeza nje sikhuluma ngenyanga. Yebo. Uzofika lapha ahlambe uzohlala 5 months. Okay. Ngibona ke lento bese uyayibuyisa. Asibuyise futhi. Yebo, akusona sakhe. Akusona sakhe. Yebo. Kodwa kulezo inyanga lezo lesigubhu sobe sesiwenzile umsebenzi waso ukuthi simdonsele le mali ayifunayo. Yebo, kunjalo. Isowenza wonke umsebenzi efunayo. Yes, ukuthi ukwenze. Uyabona. Mayisibuyisa lapha yana, sho ukuthi konke nje sekuqedile. Sekuqedile. Yebo. Mkhulu, kunomuntu onjengamanje ongayikholwa lesidumbu. Othi yena ukholwa ngokubona. Ucela ukuthi umenzele lento live on camera. Abazingeli sinahambelileke lento sizoyenza live nibuka khona. Ngabe mkhulu namanje usanawo lo amanje usakwazi ukuyenza lento manje? La ngikhona ngenxa yalo msebenzi. Yes. So ngifuna ukukhombisa abantu vele ukuthi umsebenzi wami nokwenzayo. Yes. Ngifuna ukuthi babe nesiqiniseko ukuthi ngiyayenza lento. Yes. Yebo. Ukuthi ngempela iyaphila lento. Kakhulu futhi. Mkhulu, ngicela ukukudedela ukuthi ukwenze into noma usiko lwakho lala ekhaya. No, akunankinga. Yes. Kodwa before siya kude, yes, bengifuna ukuthi ahlambe ngibanikeze inamba yami. Okay. Ukuthi makwenzeka ukuthi ufuna lo sizo. Yes. Akafike kimi umsizi. Yebo. Inamba yami nayo. 068 068 yes 982 915 959. Yebo. Ngayiphinda futhi. Yes. 068 98 29 159. Yebo, yona inamba yami leyo. Iyona ke inamba bafethu enizomthola kuyona. Yebo, leyo namba nje angangithola kwi video call, straight call ku WhatsApp, ngangithola kuleyo namba. Yes. Yebo, babe nesiqiniseko ukuthi hayi uyena impela ngikhuluma naye ngikhuluma naye. Yes. Yebo. Mkhulu bonale ngisacela uke usenzele mkhulu lento sikholwe. No, inkinga ayikho. Ngoba kunabantu abayibukayo lento abathi soke sibone. Ngisacela sike senzele abantu abathe soke sibone ukuthi kuyoza la ngomo. No, inkinga ayikho. Amen. Ngizoqala. Yebo. Ningathuke yonke into nje. Akuzophuma ngiyona intazo la. Cha, akukho into izophuma la. Mangeke kuphume ngiyona la ebhukisini mkhulu. Akukho into izophuma la, kodwa nina lingathuki. Okay. Khululekani. No, umsebenzi wami. Yes. And futhi iyona le indlela ngisebenza ngayo. Yes. So ningathuki. Ngiyacela. Abantu bamathenda mkhulu namanje bangakwazi ukufika. Yebo, kunjalo. Yes. Laba namathenda ukuthi izinto zabo ngiyasazi kahle. Ukuthi amathenda vele bakwathola umuntu. Yes. Angafika. And futhi ayi ukuthi angafika. Bayafika vele. Yebo. No, mkhulu, ngisacela ukwenzele umlandeli wethu obuka le channel njengamanje. No, kulungile. Sengiyaqala manje. Thokoza. Yebo. Sengiyaqala lana. Okay. Yebo. Manje khona la ibhokisi lapho phakathi. Lana ngifuna ukuvulela khona.
ukuthi ubone ukuthi kunani la ebhokisini. Yeah. Nuvutela khona la ufuna ukubona. Ngathi mkhulu. Angithi yabo akunalutho la. Kahle ufuna ukukhombisa ukuthi akunalutho. Akunalutho lapho mkhulu siyabona nabalandeli bayabona ukuthi njengamanje ebhokisini bengithi mhlawumbe uzosifezela ngathizeni. Akunalutho la lapho. Yebo ngifuna ukunikhombisa ukuthi akukho lutho impela. Okay. Sengifuna ukuqala umsebenzi wakho. Ngifuna ukuthi ababukeli babone ukuthi ngiyenzani. Nabo. Yabo? Yes. Ngivalile. Okay. Yeah. Yini ngithemba ke nje. Lokho ngiyekuthemba impela. Uthi mkhulu lento uyenza khona manje. Abazingeli belapha beQiniso TV ngisacela nike nesibukisise. Please do like and subscribe. Yeah. Kumsebenzi wami ke ngiwenzayo. Yes. Ningathuki. Ngiyavula futhi la. Ningathuki. Ngiyanibisa nonke. Usani ngiyanibisa nonke. Ngifuna ukubakhombisa abantu umsebenzi wami ukuthi ngiwenza bona umsebenzi. Ukhombisa abantu umsebenzi. Sengiyavala ke la manje. Okay. Yeah. Ngiyavala la. Nakho ngiyavala lana. Ngithatha ke lo alitaka. Ngibeka la phezulu. Sengiyaqala manje umsebenzi wami. Hey. Hey. Sam. What? Ufuna bakhombisa abantu ukuthi usebenza iphile. Yo, siyenza ukukhoma abalandeli lento leyo. Yeah. Sewuqalile umsebenzi. Please ningathuki. Sebenza madoda. Uyena ke lo usebenzayo kakhulu. Yes mkhulu. Yebo. Ngiyenza indlela yami ke la. Okay. Yebo. Hambisa ke imali. Faka imali. Ayibekho futhi ngimthemba ngaphandle kwakho. Faka imali. Sebenza umsebenzi wakho uvele. Sebenza umsebenzi wakho uvele. Yebo kunjalo. Umsebenzi wami njenjalo. Hey. Ozani. Faka imali lapha, faka imali. Akukho okubi. Angaba nje ukubeka. Ngisheleke wena. Angaba nokwale. Sebenza umsebenzi wakho. Ngifuna ukuthi konke kuvele. Abantu bazi ukuthi sebenza umsebenzi. Asibona. Nasiqala nokushisa mkhulu. Asibona. Simina kitambali. Asibona. Namba yonke. Asibona. Simina kitambali. Ngithemba ukuthi usebenza into emadoda. Ngithemba ukuthi usebenza into emadoda. Wena ngiyashemba kakhulu. Ayekho ngiyithemba. Wena ngimthembayo. Sembele. Sabola nambolelo tusimeni. Sabola. Tusimeni na kitambali. Sabola nambolelo tusimeni. Sabola. Tusimeni na kitambali. Sebenza into demato. Sabola. Nambolelo tusimeni. Sabola. Tusimeni na kitambali. Sabola. Nambolelo tusimeni. Sabola. Tusimeni na kitambali. Ngithemba ukuthi usebenzile. Ubone umsebenzi wakho. Ubone umsebenzi wakho. Nakho sefisa. Kwenze njani? Ngithemba ukuthi usebenza into emadoda. Hayi, sekho right. Umsebenzi wami ngisebenzile.
ubona ukuthi le ndoda wenzile konke. Mkhulu usuthi manje mina ngosuthi le ndoda sikwenza konke. Noma ngahlala phansi lona ngiyamthemba kakhulu usebenzile. Yes mkhulu. Yebo. No mkhulu uyangithusa mawusuthi usebenzile wenzeni mkhulu? Lona nje umsebenzi wakho. Yes. Kakhulu. Njengoba emncane emngaka mkhulu. Yebo. Ngiyamthemba lona ngiyamthemba noma lapho ngiya khona. Yes mkhulu. Lona nje kushiyese uhambe emotweni. Angimshiyi. Uhleze nawe. Uhleze nje usemotweni. Angimshiyi ngihamba naye. Igama lakho bani? Lona nje Alitaka. Yebo. Alitaka. Igama lakhe. Yebo. Uyasebenza umsebenzi omkhulu. Yes mkhulu. Yebo. Lona nje ngoba ngibona ke la. Yes mkhulu. Lona nje noma ungayenzeka ukuthi kunabanye futhi ngibavalayo kodwa la angimvale. Yes. Yebo. Lona nje ngamvale. Kunesizathu futhi. Kunesizathu. Yisami ngisazi mina. Yes. Yebo. So manje umsebenzi lana uwenzile. Yes mkhulu. Yonke into ise right. So ithumile lento yahamba yabuya. Kakhulu futhi iyashesha. Uthi lento enamngozi mokhuluma nami mkhulu. Abukho ubungozi bukhona. Nawe nje ubonile ukuthi ngisebenza ngayiphi. Yes. Yebo iyona indlela engisebenza ngayo. So umuntu angafika lana ukuthi umsebenzi iyona futhi indlela engisebenza ngayo. Mkhulu kunomuntu oselahlile kuthena. Oyifunayo lento. Yebo baningi. Uthi wena mkhulu uzonginika lento uzomnika umuntu lento ayifunayo. No akese kimi. Nakhona futhi angifuni ukukhuluma kakhulu. Yes. Yabo bangakayibona abantu. Yes. Ukuthi kuyenzani. Awusikhombisi mkhulu ukuthi mhlambe uAlideka ukuthi unamandla ngani. Yebo kunjalo. Ngifuna ukuthi ngivule lana abantu babone. Yes. Bese sikhuluma ke into ihambayo. Abantu besebeyibonile ukuthi hayi ngisebenzile impela. Yes. Yebo umsebenzi wami. Sengiyavula Alidaka. Manje ngiyavula nali ibhokisi kusebenzile indoda emadoda. Ngukula sihamba nodwabo. Munye nekusina temba kwena. Amungukula kwenami. Malangitha ukuthi munye usebenze. Usina temba kubasi. Sengiyavula manje. Okay. Yebo. Yasikisi bengikhuluma naye. Hayi nginkinga ngikhuluma naye. Aninkinga. Yebo. Sengiyavula ke la. Akasabola nambonelo tusimena kasabola tusimena kitambwa kasabola mkhulu kanjani kasabola tusimena kanjani mkhulu ukuthi manje sekugcwele imali mkhulu lana libe lelibhokisi kade liempty akasabola ngeke kwazi tusimena kasabola tusimena kitambwa angithi yabo kanjani indoda yamadoda ngicela mkhulu ukukhuluma nami yenzeke kanjani ngikutshalile ukuthi yabona ke lo lona uyasebenza kanjani mkhulu ukuthi iyenze umsebenzi omngaka into encane kangaka ngeke ngicaze kakhulu ngoba nawe umsebenzi uyobona. Yes mkhulu angithi uyangizwa. Are you sure mkhulu nesiqiniseke ukuthi lento enabungozi ayinabungozi nakancane into ezofaka imali engaka mkhulu ayinabungozi ubonile ubungozi khona la ngoba nawe nje ukhona la ukhona ubungozi ubonile ikhona igazi ubonile cha alikho imali. Yes mkhulu imali ayinamgomo nembandelo le mali imali yabo imali yabo. Yes mkhulu yebo nayo imali le mali mkhulu masingena ngabe ngingathenga noma yini mkhulu ngingathenga noma yini noma ngasiphi isikhathi no ungathenga noma yini lana nje ungathenga noma yini. Yes mkhulu because lena nje imali yakhona iyona ke le nayo imali yabo. Ngiyakwazi ukuyithatha mkhulu le mali ngiyoyifaka ebank. No yabo lento soyenza kwamanje. Yes ngoba ukhona vele. Yes ngithi mina uzothatha imali la bese uhamba nayo. Yes uhambe la backstore uhambe uyothenga ubone ukuthi imali iyasebenza uyayisebenza. Yes uyangizwa. Yes yebo ungathatha futhi uyifake ebank. Yes yebo ngibheke ukuthi izongena futhi ubheke ukuthi izongena yini imali. Yes uyangizwa. Mkhulu kunabantu abakubukayo mkhulu njengamanje uthi uyayifuna lensebenzo mkhulu. Ngisacela mkhulu ukukhuluma naloyo muntu ukusichazele mkhulu ukuthi senza kanjani njengoba mkhulu nakho umuntu edidwe le mali awukhulume nathi. Yes no makuthi uyasebenza imisebenzi yakho nje ayibona ukuthi anti imali ngiyisaphi. Yes yayibona ke leyo nto ukuthi imali uyisaphi so ungakhona uze yabo ungakhona uze
Ngiyibona ke leyo nto ukuthi ngikusize. Yes. Bese uyasizakala. Yes. Yeah. Yes, mkhulu. Ngisacela mkhulu uke usinike inombolo zakho ukugcina mkhulu. Khona sizokwazi ukuthola lensebenzo mkhulu ngoba abantu balifuna lo hlobo losizo mkhulu. Ngisacela mkhulu ukusika inamba yakho ukugcina mkhulu. No. Before ngiqhubeke. No, akuna nkinga. Yes. Nayi inamba yami. Yes. 068 98 yes 291 291 59. Ngisacela siyiphinde kokugcina. 068 068 982 982 915 915 9. yes inamba yami ke leyo. Mkhulu, ngabe ngingaku-video call before ngifaka imali ukuze ngibe ne-show ukuthi umkhulu bawunandi lo engikhuluma naye. Yebo kunjalo. Yes. Yebo kunjalo. Before ufake imali, Yes. ube nesiqiniseko sokuthi ngikhuluma naye, umkhulu banaye. Yes. Uyangizwa. Yebo, bese ngizokusiza yonke into ihamba kahle. Yes. Yebo. Mkhulu, ngizwile mkhulu ukuthi eyinsukwini mkhulu ubuhamba hambile. Wabuya nento ngaphandle. Ngisacela mkhulu ukuthi abantu bokuqala mkhulu abazofika la kuwe mhlawumbe ake sithi abawu4. Ubasize ngenani eliphansi mkhulu. Ubanike lensebenzo kodwa njengoba ujule ukuthatha o10% mhlawumbe singathi kwabantu bokuqala abawu4. Banganikela ngisho nango5% mkhulu. No, inkinga ayikho. Yes mkhulu. Lapho nje inkinga ayikho ngiyenzela ukuthi nami ngithi uthola ama customer. Yes. Nawe futhi mawusizakele. Yes. Phila nabanye futhi. Yes. Because ngiyathanda vele nje ungathila ama customer. Yes. Yebo. Ngoba vele nje kunabosisi vele bafikayo kwesinye isikhathi. Uyobonga bobhuti. Yes. Uyobonga. Yebo. Yes. Ngiyithanda leyo nto. Yes. Kakhulu futhi. Yes. Yeah. No, bafowethu mina Spokosi TV mhlaba ngibona ngamehlo kusuka lapho lokugcina. Please do subscribe and like abazingeli belaphi beqiniso TV. Mkhulu, sicela ukukushiya mkhulu sibuye sibuye sesikhuluma ngezinye izinto obuye uzenze mkhulu njengophondo uke walikhipha kodlula leli lemali. Yeah. Yes mkhulu. Yebo akuna nkinga. Mina ngibonge kakhulu. Yes mkhulu. Yebo. Yena ngizotshela abantu ukuthi noma mayifika ukuthi una 30. Yes mkhulu. 35. Yes. Una 60. Una 80. Yes. Awuphumelelanga akuhambanga kahle. Akusho lutho lokho. Iminyaka ayisho lutho. Yes. Wozani komkhulu banali uzokusiza. Yes. Na imali nani ibonela. Yes. Iyona ke indlela ngisebenza ngayo le. Yes. Yebo kunjalo. Thokoza mkhulu siyabonga. Ngisacela njengabazingeli belaphi beqiniso TV mkhulu sibalekele sikushiye. Sithathe lokho okuncane mkhulu sambe siyobona ukuthi ngempela mkhulu ayizukusinika inkinga. Kodwa mkhulu siyabonga siyathokoza. Ngisacela mkhulu ukukushiya. Songashiya mhlawumbe umlandeli noma mazwi nje amafushane nje before sihambe. Yebo. Thokoza. Uyena umkhulu banali lona. Mawufuna usizo uzani kimi. Mina ngizonisiza noma kanjani. Baningi futhi abantu basizakalayo lana kimi. Yes mkhulu. Yebo, nami ngathanda futhi nawe futhi lapho ubukela khona woza kimi ngizokusiza. Bafethu beSports TV mhlawumbe ngibona ngamehlo labo usuku lakho lokugcina mkhulu. Sizobuye sizokhuluma ngokunye. Ngizofuna sigxile kulela phondo lwemali lweyimanga lemkhulu. Mkhulu. Sicela ukukushiya. Akuna nkinga. Thokoza.